Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu and Uthando Nesthembu bazobuya next day season 8 Uthando Nesthembu, season 3 Izingane Zesthembu. Kunento-ke esilindile lapho Izingane Zesthembu ukuthi sibone ugogo wabantwana kanye noTirelo ngoba sikaze sikubona. Mhlawumbe ke sithathe ngintshalo lokho guys, kukhona la uSibindi ekhuluma khona ngama plans no Mayeni wathi ufuna ukwazi ama plans kaSibindi eyiphendulela yena, eyikhulumela yena, engakhulunyelwa umsileko. Kuleyo episode leyo ke uMayeni live eza khona ukuthi akamazi uTirelo. Kodwa social media kade usivezele ukuthi uTirelo uyamazi uMayeni osebeke bahlangana. Ukuthi manje ke sesifisa ukwazi ukuthi indaba imayelana nani, imayelana nokuthi uTirelo uye euniversity usingabakhe ehlala eMzumbe, uTirelo uza eMzumbe njengoba kusho uSibindi. Lezi eyishiwo uSibindi uTirelo uyahambisana nazo ngoba uthe uMayeni before kuba khona nje yonke into enyakazayo ephathelene nomshado ucela ukuthi ababone ukuze ikhulume nabo. Si-ready ke ukubona uMayeni noTirelo. Abanye ke ngiyazi ukuthi ba ready ngomoya wedrama bafuna khona abacabanga ukuthi uMayeni uzophoxa uTirelo eqala ukumbona ngoba phela ku TV kuzobe kungathi uMayeni uyaqala ukubona uTirelo kuleyo episode. So uzothi eqala nje kumbone vele emphoxela izinto ayizenza ku season 1. Phela ku season 1 wayeneyinkinga eziningi uTirelo wayesiselwa ile pregnancy yakhe engaqondakali nje ukuthi uyintombazane enjani. Waphela ku season 1 sahamba nokuthi hayi ubekhulelwe. Manje ngisho ukuthi uMayeni uzobe ebamba ukuthi season 1 uTirelo wayengahloniphi eze guys, ileyo nto engifuna ukuthi ngilikhumbuze yona, into esingakayiboni nanokuthi ku TV masivela izovela njengento entsha, kodwa kade siyibonile ku social media ukuthi siyenzeka. Ngoba makuba khona ingane nanye uMayeni ephethe ingane, okusho ukuthi wayibona ingane isencane. Njengamanje ingane size yahamba, kodwa ku TV uMayeni bekakaze vele nengane le yaTirelo. Sikulindeleke lokho. Okunye ngizolopha ngikhohlwa mangikhumbula ngiyabuya ngizokwenza amanqampunqampu. Ngenza amanqampunqampu kanje we guys ngoba ngiphoxwa isikhathi. Isikhathi sesingivumela ke sesayithatha ke izinto ezinde ezikhulumisayo ngoba zikhona nezinye ezithanda ukuthi zijule nokuthi singasuggestia ke since siwabuka lama TV shows ukuthi sivalele yandawo eqhamuka isifika nama comments negative. Mele nase sibeke izinto ezipositive because into eyenza ukuthi kube nomsindo ugcine sekuba nebullying le isuke iphuma kwi-reaction yento engeyinhle. Noma kunjalo ke ibullying ayikho right, noma kunjalo ngoba vele angeke kuwo happy birthday, happy new year, happy bani kuvele kufike into yokuthi nawo umsindo, nawo ama comment negative onke. Kade kuhlekwa kujabulwa kumnandi. Mhlawumbe nathi ake suggest ukuthi lezi izinto lezi esizibona ngathi zimbi ezinye igcine seyichaphazeleka kubazali, kanti abazali kwesinye isikhathi abayiphelezeli ingane kwizinto ezizenzayo, abayiphelezeli. Sesisho ngathi nathi ngesikhathi esihlukana nabazali ngenxa yeuniversity, college itoho, ubuyithathela wena inqumo ezinye ezingakufaka engozini, kodwa ubuyithathela leso sinqumo kuthi isinqumo esosisithathile sesinama results ila sengena khona abazali. Yikho le ndaba le yabazali ngeke ngithanda ukuthi asiyikhulumeni ngeqiniso, sithathe thina ungitshela ukuthi zingaki izinto zenzile uma wakho nobaba wakho benga-approvanga wakwenza kodwa ngoba ubuwedwa. Mangaka ama plans obuthi wena uyawenza mhlambe ne-boyfriend yakho or ne-girlfriend yakho ukuthi nizoshintsha impilo yenu ngaleso sikhathi nidakwe uthando, kanti lawo amanye ama plans abezoba ingozi kuwena. Sizobuye sixoxeke leyo engizonikhumbuza khona silindele ukubona uMayeni noTirelo noBaby sengabakho. Sizindaba sizoSibindi ke eyisholo yena ukuthi lama plans athi uTirelo uthi
sibone ukuthi umayeni ubaluleka kanjani. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.